before ngigoqe angikwazi ungakhulumi ngomcimbi omkhulu olindele abantu bonke izizwe zonke. Yabona Impucuzeko Ukube Kuyangam ngabe isibizwa ngaMaskandi Expo ngoba ayigcini kuphela Impucuzeko ngomculo, kusuke kukhona imibukiso eyahlukahlukene, amaqembu ahlukahlukene, ubuhlalo sokufika ngisho amatshitshi manje kwiMpucuzeko egqoke imbala yalelo qembu esuke ehambisana nalo. So kusuke kukhona yonke ihlobo yemviliyelo, kukhona nento eyiphethwe, kukhona yonke imibukiso ongeke uyibone kweminye mhlawumbe imicimbi emkhulu esuke ingeyo Maskandi kodwa uyibona kuphela kwiMpucuzeko. So ke leyo mcimbi umcimbi onjengegugu lethu, umcimbi esawuthatha njengomkhosi woMaskandi, la khona oMaskandi abasuke beyokhombisa khona amandla abo ukuthi ukusupportwa kwabo nokuthandwa kwabo emphakathini kukhulu kangakanani. Umcimbi uzoba ngomhla ka-30 kuJulayi, uzobusa eMoses Mabhida ePeople's ngaphakathi impela eMoses Mabhida ngoba usowafaka ngaphakathi. So ke amaqembu wonke kaMaskandi azobe ethuthelene khona lapha ayokwazi ukuthi ayobonisa abalandeli bawo ukuthi kahle kahle ehlalweni amaqembu ahleli kuzona ahleli ngaliphi. Nami ke ngizobe ngingxenye ke yalomcimbi omkhulu kangaka, ngizobe ngizoshaya ingoma, ngizojabulisa abantu. Kuzokhunjulwa ukuthi kade siboshwelwa iCovid-19, iphelile iCovid-19 manje kubukeka ngathi zonke izinto ezidlulile. Ngizobe ngisina ngideddelana nezinye insizwa nentokazi ngoba ngizoyicala le emuva ngoba kuneyingoma zami ngazi zilithola ithuba lokuthi lizidlalwe emkhosini njenganale njengosilingo, uya kwengomeni njengale ijele, uye ngomeni njengabo ngavele ngamnika. Ngizoyilanda nje impela le emuva ukuze ngazi ukuthi abantu bami ngibajabulisa bayenela. Ngeke ngibarobhe ngempela nakube isikhathi sona esinikwe esincane ngenxa yokuningi ama-artist, kodwa ngizokwenza sure ukuthi ngibashiya bebheme bakholwa. So ke ngimema bonke abantu ukuthi abasuke ngey'nkani njengamanje bephekelela kubona bonke ospa abakhona eNingizimu Afrika bebheka amathikithi omcimbi omkhulukazi weMpucuzeko bese bexhumana ney'nduna zami ukuhlela ukuya khona le. Uneskipa noma unaso, ngizwile ukuthi iy'nduna zami ziya-arrange ukuthi ikipa kungenzeka zibe itholakala e-workshop ngamanani alinganiselwa nje ko-R80. So ke abantu abenze sure ukuthi bayasondela. Ukwenza ke izinto kusakhanya kunomehluko omkhulu kunokwenza izinto ilanga sekushonile, ngoba kuyaziwa ukuthi ilanga masekushonile kusuke ngasekho umuntu osuke esathini komunye, usuke umuntu esithatha izihlangu zakhe esephikelele ePeople's Park. Entweni kuba ngixolise kakhulu ngalesikhathi besigoqa kolunye uhlelo, kodwa ke vele singena kakhulu sizobheka eyempucuzeko kakhulu kuba ukuthi usithathe sibeke ethini ngempela ngabe laphana kwiMpucuzeko kuzohamba kanjani. Siyafisa ngempela kukhona konke lokho sokubalike. Ngicabanga ukuthi nomlaleli esekhaya usethola iseluleko mhlawumbe usethole njeke ukuchazeleka kabanzi nge-event enkulu ezobe laphana kwiMpucuzeko iminyaka. Ngicabanga ukuthi iseluleko yakhona imicimbi sihlale sikhona kuyona, imicimbi sihlale sihambela, imicimbi sihlale sibona, kodwa futhi siyafisa ukubona lo mcimbi kungabi ikakhulukazi umcimbi othi mawuqoqe abantu base-KZN, but kube umcimbi oqhubeka njalo. Even la eMpondo siyasibona amakhwantam ephuma ashone eThekwini, ibhreji kaKhuzani iphuma ihlangana wonke amabhreji, banokulindana futhi balindele amanye amabhreji aqhama ngapha ngenhla, phinde futhi iphuma amateksi afanele